Sikubingelele usikwamukele, sibheke udaba lwamaphupho njengenjwayelo. Namhlanje sibheka la usiphelele usiphephelo ndawonde, ethi siphephelo ndawonde. Uthi ngiyabingelela Nceku, ngicela ukubuza la kuchazani iphupho ubaba wengane yami evuvukele ebusweni ezecwebezela. Ngiyabonga. Naku-ke singakusho la ukuthi uma uphupha ucwebezela, kungabe nguwe ocwebezela ubuso noma yilowa muntu ocwebezela ubuso, noma-ke yilowa muntu ofuvukela ubuso noma uwe nje lobuso ofuvukele onobuso obukhulu, swollen face. Yilokhu singakusho. Akuvamile ukuthi kube uphawu lobu when you have a swollen face noma unobuso ofuvukele, yabo. So number one, singathi thina uma uphupha la ubuso, singakutshela nje ngophawu oluhle uma bufufukela, ngoba lusho ukuthi lindela ingcebo noma umholo omkhulu noma yinzuzo yengeziwe noma imali eningi esuke izofika kuwe ngemuva kwezinkathazo nezinkulumo ey'ningi, noma kuzoyithola, yabona, ngemva kokukhandleka okukhulu ozobhekana nakho. Two, omunye angayibheka kanjena, angathi a uma uphupha la ubuso kuwuphawu oluhle uma buvuvukela ubuso, ngoba lokhu kungakhomba ukuthi ungalindela udumo, ungalindela ukuhlonishwa ngenxa yolwazi nangenxa yenhlakanipho onayo. Kusho ukuthi kungenzeka kube khona udumo noma ukuhlonishwa osuke wena uzokuthola ngenxa yalolu lwazi onalo noma yelenhlakanipho onawo noma yamava namagalelo onawo, yabona. Three, omunye angayibheka kanje, angathi a manje uma uphupha ubuso la kungaba uphawu oluhle uma uvuvukele, ungasho ukuthi isimo sempilo nenhlalakahle sizokuba ngcono kuwe, yabo. Number four, omunye cha ngosethi a-ena kuyaba uphawu luphi kwesinye isikhathi uma uphupha la ubuso ubuso kungaba uphawu luphi kwesinye isikhathi uma buvuvukela, ngoba lokho kungasho ukuthi mhlawumbe kumele usukume ukuze ungalandelwa yingozi ngenxa yolaka leyidalwa ezingeneme ngawe. Okusho ukuthi kungenzeka uma ukuthi kukhona uchuku nokuchukuluza idalwa okwenzakalile mhlawumbe ongabe sikukulethela ubungozi wena, lingavela lephawu leli. Noma omunye angathi number 5, ha ena uma uphupha ubuso ngabe uphawu lobu kwesinye isikhathi uma buvuvukela lungasho nje izinkathazo nezivivinyo ezizayo empilweni, yabona. But-ke abantu abafani, ingakho sikubekela ke la izinto ey'hlukahlukene ezingachazwa yiphupho elilodwa kubantu abahlukahlukene. Lesichaze kuwena lisho kuhle kakhulu, lisho kuhle, lisho umvuzo omuhle, lisho ukwamukela izinto ezinhle empilweni. Siyabonga, be blessed.